indlela ekhula ngamathethi afune ngabe iseCarrisfontein ngenxa icapacity incane kakhulu iCarrisfontein funa ngabe simuvele sa People's Park kodwa ke i-team nabaphathi baka-Forsten Creek nababangiphethe bathe no asingayi lapha asiqhubekeni ize yakhe izini event masiyaphuma njengoba sazi. Ngiyakhumbula nje lo mcimbi last year lapho kwakumenyezela abaculi ngicabanga ukuthi aba-5 or 6 kumaskandi uma bebuzwa kwi-conference kwathiwa umuntu ungeniswe ingoma yakhe. Ngiyakhumbula nje bejabula abanye njengoba wayengekho ukhuzana lo mcimbi loyo. So kwesinye isikhathi-ke izinto siyayibuke ngendlela esiyibuka ngayo kodwa singasho lutho. MC Tshati sibatshawa sekona ngoma sithi izolo sho phambi kwayizolo ngenkathi kwethulwa ngokusemthethweni i-2nd annual yomcimbi amatshiwelele festival lapha yana kwelabadla isambane likaMpondo eMhlanga. Ya injalo ke indaba ke event bekhona last year iyabuya futhi ke nakulokho ke abaculi abaningi ke bakhona ke ingane zawethu amatshiwelele festival. Umunye wabaqondisi abahamba phambili ke uye ke uPapa G niyamazi kuPapa G babesamkhotha phansi ke abanye bemthanda kakhulu ngendlela ayiphila ngayo ephila nabantu aphila nabo kodwa ke njengomuntu ke osebenza endimeni yezomculo yeze-entertainment kuyashintsha ke izinto ukwasondelana nabanye bahlelo emcimbi kwase kuyahlukana ke ikakhulukazi nyakenye yilapho ke okuhlukana khona ke omunye waphuma bheka le nomunye ke waphuma ke wabheka le right. Abaculi bazobe bekhona ke kule event ke sizonibhekela bona ke ukuthi abaculi abakanjani abaculi abanjengomthandeni SK Babes Udumo Khuzani Big Naz Danky Boy uGatsheni uNatasha K Tencane Saliwa Jiva Zimnike Alimgube Omathwala Qwabi Twins Sikweletu Aya K Lungelo Hlungane Best A DJ Kotini Shengo Sihlala Nkosi Thande Kadebe Jabulisi Amayelo Bone Zamambo Navigator Thokozani Langa Maganga Limit Gandaganda DJ Mngadi DJ Boone Spin-off Feza Mayogadi Sizwe Mdlalose Shuni wasemzini Mjolisi nabanye bazobe bekhona ke umcimbi uzobe seCarrisfontein eDurban uzovulwa ngokusemthethweni ngo-11 o'clock kuzobe sekunjalo kumnandi kudelile izintokazi ezisencane laphana ke zizohamba ke ngo-5 usho kanjalo ke kwi-conference laphana umhleli wawo ke umcimbi okubani ke okuwuye ke uPapa G right bekunjalo ngenza kwethu ke ilokho besikubika ke emcimbi siyacela ukuthi ingayitholi iba controversial khona sizokwazi ukuthi thina nabanye sikwazi phela ukukhuluma ngayo siyimakethe ngendlela esiyimaketha ngayo siyibeke kahle ebantwini ukuze phela abantu bekwazi ukuthi nabo bebone ababonayo bebe interested naba-interested khona bezofika emcimbini. Imicimbi ayingabi controversial kugcina sekungaze ukuthi nizokhuluma nithini thole seyanqena ukukhuluma kanti ithuba lokuhlanganisa abantu. Umcimbi uzokhula ke njengeminye ke imicimbi i-theme yawo or indlela aboqhamukele ngayo i-plan abenayo for isikhathi eside bayabona ukuthi izosebenza ke kanje right. Sizoyibamba lapho ke ivideo sizobuya ngokuzayo ke khona la kwiNdofana Sport TV sesonibela ngolunye udaba nisale kahle.